eliphezulu lokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga-ke, siyamdumisa lo wami inkosi ukuba sikwazi ukuthi sihlangane futhi namhlanje ekuseni osukwini-ke lokugcina ley'nkonzo zabasha. Kuzoba nzima-ke nokho ukuthi sihlukane. Ngizomkhumbula abazukulu, mina ngizomkhumbula leli khehla. Bekumnandi masihlangana nithi abakwazi ukukhuluma-ke bathi ukuze siphinde sikuzwe ubumnandi bokuhlangana kufanele sihlukane, ngoba uma singasahlukani ngeke siphinde sikuzwe ubumnandi bokuhlangana. Angithobeke ngibingelela abefundisi, omama befundisi, obaba abakhona nomama, intombi ney'nsizwa, Sunday school khona, osiphathele uhlelo lokushayela iy'nsimbi egameni lenkosi uJesu. Angizuqhubeka-ke kakhulu la. Ngisekhumbula insizwa yayizolo yenkondlo, asiphindeke sidedele kuyindlela phambili ngaphambi kokuqhubeke zonke iy'nhlelo. Thando lwami sikhuluma-ke isikhathi sakho lesi. Akasibhekeze ngaphambili uJesu Kristu inkosi. Hhayi, ngathi ngoba inkinga ngale ndaba. Engathi ngoba inkinga. Mawushe umsebenzi yonke imihla ngisela mangisona ukuze inkonzo ingabe isaphazamiseka nolwakhe lohlala lapho ukhululeke sesifika ngawo. Manje siyarekhoda la, akufanele ukuthi uma ungena lokhu ungena lokhu. Sesodina ngawe lokho usifuna ukuba organized ngokulandelayo. Amabhayibheli ethu Marko chapter 10 sizofunda uverse 13 kuya uverse 16. Ake ngikhuleke. Baba, egameni lomfowethu uJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyacela ukuthi ube kanye nathi manje njengoba le nkonzo iqala yokubusiswa komntwana nezolandela nezwi ekugcineni. Siyacela Nkosi ukuthi konke sikunikela kuwena, usiphole ngomoya wakho engcwele. Qalekisa imimoya amandla obumnyama, amadimoni, amadeveli, osiphaza, amasathanisi ngegama elinamandla likaJesu ophilayo. Ngithumela yonke imimoya esiphogweni ihambe yokusha. Wonke umuntu okhona la njengamanje makakhululwe ngo-Isaiah 61 verse 1. Makakhululwe ngegama elinamandla lenkosi uJesu ophilayo. Sinikela wena-ke Nkosi zonke iy'nkonzo, ngiyacela uziphathe ngesakho isandla uJesu Kristu inkosi. Amen. Verse number 13. Bona baletha kuyo abantwanyana kuba baphathe, kepha abafundi babakhuza. Kodwa uJesu ekubona wathukuthela wathi kubo, vumelani abantwana beze kimi ningabenqabeli, ukuba umbuso kaNkulunkulu ngowabanjalo. Ngiqinisile ngithi kini, lona loyo ongamukeli umbuso kaNkulunkulu njengomntwana kasoze angena kuwo. Wabakhona wababusisa ebeka izandla phezu kwabo. Inkonzo le esemqoka kakhulu, inkonzo yokubusiswa kwabantwana. Noma-ke ingezwakali uma kukhulunywa ngokubusiswa kwabantwana, kungokunikela abantwana kuNkulunkulu.
kungukunikela iy'ngane zakho ukuthi uNkulunkulu akuphathele zona, ngoba siyakhohliseka sicabanga ukuthi iy'ngane zethu, iy'ngane akuzona ezethu. Akekho wakwa-owna umuntu ngoba akekho odala umuntu. Ukhona lento eyenzeke emshadweni, athi umuntu indoda yami le, kanti ukhona umnikazi wayo ukuthi uma seyithatha angayitheli kuwe. So asinalutho thina, konke sicabanga ukuthi sinakho sikutshelekile uNkulunkulu. Manje-ke abantwana bafanele bakhuliswe ngendlela okuyoba ngeyabo, iZaga 22:16. Wonke umzali ngengayithini izolo unecala lokukhulisa ingane ngendlela efanele. Ingane ikhuliswa ngezwi, ngoba izwi elikwazi ukukhulisa umuntu. eBhayibhelini iBhayibheli liyakhuza, liyayala, liyaqondisa ngokukaNkulunkulu. Uma-ke ikhaya lingenalo iBhayibheli noma linalo iBhayibheli lilale intuli, kuba inkinga-ke lokho, ngoba iy'ngane zikhuliswa ngezwi. Ingane ifundisa ukungadli, ingathandazile. Ingane ifundisa ukuthandaza, ifundisa ukwenza zonke izinto ngomkhuleko. Kuphuka-ke uzela phambili. Ividiyo izokuthatha lokho okwenzakalayo konke njengamanje. Lokhu ngilawula-ke ukuthi okunye akuzungena la kufanele kungena khona. Umntwana uselele. Bafuna ukuza kumkhulu, awuboni ingane enkulu. Asikhulekele. Baba, egameni likaJesu ophilayo, osizwe lakho lithi wabakhona abantwana wababusisa. Nangulo mntwana ngimnikela kuwe manje, nangumama wakhe ube nesicelo sokuthi abusiswe. Njengalezo ngane abazali bazo abacela uhambe emhlabeni ukuthi babusise. Wathi vumelana abantwana beze kimi ningabanqabeli, ngicela umbusise lo mntwana umniyele. Ngiyacela Nkosi isandla sakho sihlale phezu kwakhe, akhule abe yingane Nkosi le ofisa abe yiyona. Abe yingane evikelekile, ebiyelekile emandleni kaSathane emoyeni womnyama. Ngegama elinamandla likaJesu ophilayo, biza igama lakho phezu kwalo mntwana, ngithi uJesu Kristu inkosi. Igama lakho phezu kukanina, ngithi uJesu Kristu inkosi. Amen. Ngimkhumbula uJesu umhlengi, ngimkhumbula amalanga sengibuka ngihambe ukhona otele ukuthi akhulelelwe soza ngaphambili noma manje ze ngaphambili. Mase ngikhuleka-ke sizoqhubeka nethule engizoliqala manje, sithule umkhuleko wami naye noma ngitsibande noNkulunkulu. uJesu wami njalo uyaphila ngiyaweza igazi la Jesu siyambonga-ke uNkulunkulu wethu kakhulu. Nengivalile ngikhulela sengikhohliwe. Ya, siyasebenza. Siyamdumisa uNkulunkulu, sizoqhubeka nenkonzo yethu yokugcina
isihloko sayo sithi begin with the end in mind. Uqala ngesiphetho engqondweni. Uqala ngesiphetho engqondweni. Yini nithembise wona ukuthi sizoyichaza namhlanje? Angizwanga ke? Kusho ukuthini ukuthokoza kwesikhashana? Indebe zami zimbili, kodwa zenza umsebenzi owodwa ofanayo. Imilomo yenu miningi, angikwazi ukunika. Ubani uthanda ukuphakamisa isandla ukhuluma? Yebo baba. Oh, uchaza isikhashana. Yebo. Thokoze esonweni ukuthi kuyini lo. Ngisho ukuthi kuyasipota sibuyele evesini lethu verse number 25. Sihlanganisa zonke lezi zinkonzo ukuthi ngikhulekile ngalesi sikhathi engikhuleke ngaso. Sivula kaMahebheru chapter 11. Namhlanje ngizofunda from 23 to 29. Amavesi amaningi bese ngoba sizowaqeda onke namhlanje. Noma lawa amanye awazuthola ukulungiswa. Ngoba ivesi nevesi kufuneka likhiphe inkonzo eyodwa noma ezimbili noma ezintathu lihlolo. So lawa amanye-ke sekuyovele kudlule kuwona ngoba sekuyinkonzo yokuqina. Kube kuthiwa sisazohlala iviki lonke, hhayi bese thina ngawo-ke amavesi siwafune, siwa-understande thoroughly ngoba izwi likaNkulunkulu lifuna ulizwe uliqonde. Ngiyangizwa kodwa nonke yonke indawo. Ngoba nabangangezwa. Kufanele nikhethe. Khethani namuhla. Joshua ubani niyakumkhonza. Khethani ukuthi niphephethe umoya noma nibhala amafeni ukuze nizwe noma nipheshethe umoya bese ningangizwa. Khethani-ke nikhetha ini. Bona ngoba imizamo ephakamisa ivolume. Oyena lo dathi ningangizwa yabo. Uyena lo dala ningangizwa. Manje angazi ngizoyithini noma ngifake lapha nendawo. Ngoba isekutheleni mhlawumbe ngizongizwa-ke angazi. Shuthi nikhethani-ke, nikhetha kokubili ukungizwa namafele. Awukwazi ukukhetha izinto ezimbili emhlabeni. If you decide to eat the cake, you cannot have it. Okusondlela ngithi. Awukwazi ukudla ikhekhe bese ufunile ukuba nayo. Khetha kube kunye emhlabeni mawuphethe. Ngithi-ke sizoqala kuye kuverse 25. Sengikhulekile Mahebheru chapter 11 kodwa ngizofunda kuverse 23 ka 29 bese siqala sikhulumele phekwa kuverse 25. Kufundeka-ke kanje ayiyona le. Angazi lahleka. Iyalahleka. Khona la bonakala khona. Angazi ngizoqhubeka esizameke sibone. Verse 23. Ngokholwa uMose sezelwe wafihlwa ngabazali bakhe izinyanga ezintathu ngokuba bembona engumntwana omuhle abawesabanga umyalo wenkosi. Sikhulumile-ke ngalelizwi kakhulu. Verse 24. Ngokholwa uMose sekhulile wala ukubizwa ngokuthi indodakazi kaFaro. Verse 25. Kunalokho wakhetha ukuphathwa kabi kanye nabantu bakaNkulunkulu kunokubathokoza isikhashana esonweni. Verse 26. Ethi ukuthuka ngenxa kaKristu kuyimfuyo enkulu kunengcebo yaseGibhithe ngokuba wayibheke umvuzo. Verse 27. Ngokholwa washiya iGibhithe engesabi ulaka lwenkosi ngokuba wakhuthazela sengathi uyambona ongabonwayo. Verse 28. Ngokholwa wamisa iPhasika nokufafaza ngegazi ukuze umbhubhisi angathinti amazibulo abo. Last verse 29. Ngokholwa badabululwa ndolobomvu kungathi kusemhlabathini omileyo okwathi abaseGibhithe bekulinga lokho bamenza. Sizoqala-ke kuverse 25 sibuyela kuyena bese sibhekana kakhulu no-last part kaverse 25. Makuhlukaniswa-ke 25c.
kunalokho wakhetha ukuphathwa kabi kanye nabantu bakaNkulunkulu kunokuba athokoze isikhashana esonweni. Waye kuthiwe ukuphila emhlabeni kuyisikhashana na? Kudalwa yini kuthiwe ukuphila emhlabeni kuyisikhashana? Ubani ongangitshela ukuthi impukane, i-life span yempukane ingakanani? Khona waziyo? Akekho. Nofunda ukugugula izinto. Ngathi ninzalo yomgugulo le. Inzalo yomgugulo. Niyagugula nini? Nofunda ukugugula wazi izinto. The average lifespan of a fly is 15 to 30 days. But it depends on the temperature and living conditions. For example, flies in warm homes and laboratories live longer than flies in the wild. So the impukane iphila isikhathi esukela ku-15 days kuya ku-30 days. Bese kuthi ke impukane zisemakhaya ngoba kufudumele ziphila up to 30 days. Lezi eziphila ngaphandle entabeni ziphila kusukela ku-15 days. Ziyafa ngaba 15, 16, 17 zifa impukane. Ungazi impukane iphila inyanga eyodwa. Impukane iphila inyanga eyodwa bese iyafa. Ngiqala ngempukane-ke ngoba ngize kulento ethi ukuphila isikhashana. Uzo-understanda, mhlawumbe uzosiyeka isono bese uyabona kanti kuyisizi ngalutho ukuphila esonweni. Lithi-ke uMose wakhetha ukuphathwa kabi kanye nabantwana bakaNkulunkulu nokubathokoza isikhashana esonweni. Inhloso yokuthi u-understand ukuthi ukwenza isono kuyinto yomzuzwana yesikhashana. Kanti ukusha esikogweni kuyingunaphakade. Ingunaphakade ayikaqali. Abantu abafe ngonyaka ka-10, ngonyaka ka-20, ngonyaka ka-100, ngonyaka ka-1900, njengoba sikuma-2000 njengamanje. Bonke laba bantu mabefa besikogweni bayasha ayikaqali ingunaphakade. Ngokunjalo nabasezulwini eparadise bayajabula kodwa ayikaqali ingunaphakade. Ake si-unpack-eke lento, ufunde ungilalele kahle, ungaliphenduliswi ngoba uzoliphendula ngoba ungilalelanga kahle. Uma ufunda amaHubo 90 verse 4 lithi umkhuleko kaMose loyo lithi ngokuba iminyaka eyinkulungwane emehlweni akho injengezolo sekudlulile. Iminyaka eyinkulungwane emehlweni akho injengezolo sekudlulile. Ngamanye amagama ezulwini uma thina sesiphile 1000 years ezulwini usuku olulodwa lolo. Ekacaca nginikizeni imic abangizwa laba semuva ngiyazi mangase ngizwa kahle kahle imic esebenzayo enamandla. Imic enamandla leyami le ayisebenzi sibuye izozayo yabo. Umkhuleko kaMose, uMose mayikhuleka amaHubo 90 verse 4 uthi ngokuba iminyaka eyinkulungwane emehlweni akho injengezolo sekudlulile. In other words, ezulwini usuku olulodwa lulingana neminyaka e-1000 emhlabeni. Siyahambisana. uPetro uyabhala 2 Peter chapter 3 verse 8 uthi kodwa bathandekayo maningakhohlwa lento inye yokuthi kuyo inkosi usuku lunye lunjengeminyaka eyinkulungwane nokuthi iminyaka eyinkulungwane injengosuku olulodwa. So usuku olulodwa ezulwini luyiminyaka eyinkulungwane emhlabeni. Khumbula impukane iyazalwa ibe yintsha ikhule ibe ndala iguge
ife in 15 days. Umuntu uyazalwa akhule abe insizwa nentombi abe umama abe yikhehla afe isikhathi esiningi engakawuqedi iminyaka e100 kusho ukuthi ozulwini usuka lakapheli umuntu usefile. Ngiyangizwa kodwa hayi sisazo unpack nisamangala nikakamangala ngoba funa siphethe sisazi ukuthi umuntu kanti uphila isikhathi esingakanani okwasezulwini. Yafuna ngihlebele impukane iphila isikhathi eside makuqhathaniswa nomuntu ezulwini isikhathi asiphile emhlabeni. Ngizwile kodwa impukane iphila isikhathi eside kunesikhathi esiphilwa umuntu ngokwasezulwini. Yingakho-ke kuthiwa kungcono ngikhetha ukuhlupheka nabantwana bakaNkulunkulu nokuthokoza isikhashana esonweni. Kodwa-ke sisazoyixazulula le ndaba. Zingaki insuku enyakeni? 365. Ukhona osheshayo la ngecalculate. Ukhona osheshayo ngecalculate. Uthi calculate amafoni ethane calculate kodwa ngifuna umuntu osheshayo. Wamina lento engikhuluma ngayo ninayo la ukuthi ngifuna uzofakazelana nami. Phambisisa ndiyashesha. Woza ingane yami ngathi abafuni ukuvuma abanye balokhu bewakhuthaza. Woza nefoni yami. Woza la phambili. Ngathi uphakamisile wathi uyashesha wena. Woza phela, woza. Akahlale lapha eduze kwakho ngelase lapha. Cela nimuphe i-mic ngoba ngizombuza angitshele lento ayiphendula lapha. Hlala lapho nikezeni i-microphone. Uthi angifunde into ningayizwa. Mhlambe kuzonisiza niye kuphila ezonweni. Sivulele i-calculator yakho. Uthi umbuzo oqala zingaki insuku enyakeni? 365. Asiwukhohle 66 one-leap year. Siwuzibe nje. Ongayazi leap year funda kwakubuza kwabaseduze bazokutshela. Ngamanye amagama-ke u-365 unyaka ezulwini usuku lulingana neminyaka e-1000. So to get an answer-ke nasiqale sithole ukuthi zingaki insuku eminyakeni e-1000, right? Zingaki izinsuku eminyakeni e-1000. Yenza le calculation-ke lapho. Yakulandela ingane yakho. Thana-ke 365 days times 1000 usimple lo. Or 365 abayi-1000. I-answer lula yona. 365,000. Nakho kusho ukuthi izinsuku eziwu-365,000 zilingana nosuku olulodwa ezulwini. Sisahambisana? 365,000 days is equal to 1 day in heaven. In average life expectancy in South Africa, the average life expectancy, normal lifespan is 65 years. Abantu nje ngokujwayelekile, i-average baphila up to 65 years bese beyafa. Bakhona abangaqayo, bakhona abangaphansi. Sikhuluma nge-average, ngoba uthi wonke umuntu uyazi average. Ongayazi-ke osa la kulama grade aphansi. Uzoyazi average ngelinye ilanga. Ikhuphukile isingcono ngo-2004. Sorry, ngo-2024. Ithini manje manani. Okay. Lozamlana ngisibhaleka. Ngo-2003 i-life expectancy was 54 years. So njengamanje ngo-2024 ingu-65. So it has become better. Angizazi izathu angiyibuzanga ngoba angixelile lapho ngizo-analyze lento yokuphila isikhashana esonweni. I-average life expectancy kuma-male 63.6 years. Shouldn't sithi 63 years. Ngoba vele abantu besilisa ngokujwayelekile bafa kuqala kunabesifazane. Then female life expectancy
u-69 years, abesifazane 69, abesilisa 63. U-63 years usho ukuthi uphila insuku eziwu-23,177 bese uyafa. Only 23,000. Uqhele kangakanani u-23,000 ku-365,000? Yabona ukuthi ngokwasezulwini sesekaqala caca ukuthi ezulwini asiphili usuku, siphila less than a day. Bala sizoyithola impendulo. Abesifazane baphila 25,245 days. So kusho ukuthi average life expectancy age 65 years is equal to 23,725. Nanso-ke i-calculation esisiza kuyo. Asikwazi amahora asezulwini, kodwa sithathe ngokuthi nosuku lwasezulwini is equal to 24 hours. Siya-estimate lapho, siyalinganisa ngoba vele namahora la emhlabeni siwanika uNkulunkulu engikholwa ukuthi usinike into efana nathi ilanga ezulwini. So ake sithi usuku lwasezulwini lu-24 hours njengoba nosuku lwasemhlabeni lu-24 hours. Now sivumelene ukuthi umuntu ona-65 years uphile 23,000 days 725, angithi? Sesiyakalculate-ke lapho. Usadlala ney'ngane zakho. Balithi, usadlala ney'ngane-ke manje. Sifuna ukuthola-ke manje ukuthi umuntu uphila isikhathi esingakanani ngokwasezulwini. Ngiyangizwa kodwa. Sizothi-ke 23,725 iy'nsuku eziphilwa umuntu lezo. Multiplied by 24 hours divided by 365,000. Uzosinikeza ukuthi umuntu uphila isikhathi esingakanani, ithini answer? 1.56. Umuntu uphila i-hour elilodwa no-56 minutes emhlabeni sithi una-65 years, ezulwini unehora elilodwa kuwona no-2 hours. Niyakuzwa-ke lokho? Ezulwini asiphili ngisho 2 hours. Sungahlala phansi-ke ngane yakho. Ngamanye amagama-ke uthi uMose kunalokho wakhetha ukuphathwa kabi kanye nabantu bakaNkulunkulu kunokubathokoza isikhashana esonweni. Usiyabona ukuthi esonweni uthokoza only 1 hour 56 minutes. Abaphile be-65 rafi sesingathi baphile 2 hours up to 100 years, uphile 2 hours ngokwasezulwini. Usungathokozela isono ngehora elilodwa ufe uyoshe esihogweni ingunaphakade. Ngiyakubuza nje, uhlule ukuhlukana nomuntu wesilisa omile ngoba ufuna ukuthokoza naye ihora elilodwa? Awufuni ukuhlukana nentombi yakho ngoba ufuna ukuthokoza naye ihora elilodwa bese uyoshe esihogweni? Ngoba uhlule ukulinda kufika isikhathi sokuthi ushade, uhlale kahle nalo muntu lona, lelo hora libe isibusiso. Yingakho kuthiwa uphila isikhashana emhlabeni. Emhlabeni siphila less than an hour bese uyafa. Usiyabona impukane iphila isikhathi eside 15 days, thina siphili ngisho usuku ezulwini masila emhlabeni. Ngithule ngoba nimangala noma don't calculation i-wrong. Yikho ngithi asiyenze benze omunye umuntu. Mina nginayo la ngiyenzile ngaqeda. Bekucheck-a nje manje kuqhamuka nama-answers a-wrong ngi-correct. Kodwa nje mina nginakho la kimi. Yikho-ke lithi izwi lenkosi izinhlupheko zesikhathi samanje zisebenzela inkazimulo enkulu ezokwambulwa kuthina. And lezi zinhlupheko ezesikhashana ukuzidisciplina nje for these few minutes according to heavenly language, it's only few minutes.
usuhlulwe kuyibamba ufuna ukusho esihogweni abakwazi ukubala-ke bathi unyaka una 15 million years unyaka amina umhlaba ngiyadideka xolile umhlaba una 15 million years kusho ukuthi ngokwasezulwini umhlaba una 15,000 years or divide to 15 million una 15,000 years akuyona lenguna phakade leyo so ufuna ukusha ongenani isikhathi esilingana nonyaka 15 million years usha ushele nje i-hour lot uyithokozise esonweni kungumqondo lo umqondo ophusile kusukela namhlanje ngiwuwena mina bengizothatha isinqumo sokuthi ngeke ngiphinde ngisidle isona mina ngizosho isikhathi eside kangaka ngishele i-hour nje just 1 hour ayisho khona ongahambi kahle engqondweni ngizonivula amehlo manje nibone ukuthi kuthiwani makuthiwa ukuthokoza isikhashana esonweni akusho mina akusho iBhayibheli nathi nizwile lethu ake sobukeke lamavesi akhuluma ngesikhashana bese siyadlula kulesi sigaba verse 25 siqale ngayo kunalokho wakhetha ukuphathwa kabi kanye nabantu bakaNkulunkulu kunokubathokoza isikhashana esonweni uma ungcwele ulondolozwa ngamandla kaNkulunkulu nangokukholwa ukuba ube nokusindiswa okulungisela ukwambulwa ngesikhathi sokuphila bekumele wonke umuntu alangazelele ukulondwa ngamandla kaNkulunkulu ngokukholwa nakho kule 2 hours ophile emhlabeni and to some of us it's even less than 2 hours kulo 2 hours umbuzo omkhulu uthi kulo 2 hours yini oyenzela uNkulunkulu ngiyambonga-ke mina uNkulunkulu sengimuhlanganisa 2 hours 2 hours wasezulwini sengimuhlanganisile kodwa ngibonga ukuthi ekuhlanganiseni kwami ngidlulile ekuzithokoziseni ngesono wangivula amehlo kodwa ungivule kakhulu ngesikhathi sibuka si-analyze kusho ukuthini ukuthokoza isikhashana esonweni abanye benu baseku-5 minutes abanye benu baku-30 minutes i-hour sakuphelile lisekude kodwa-ke uma ukwazi ukusebenzisa i-calculator usungayibreakela break up down wena ngokwakho usuwedwa uzibone ukuthi usuphila iy'nsuku ey'ngaki ngoba umuntu uphila 23 days 23,725 days on average bakhona beqayo bakhona bangafiki just 23,000 days yabona ukuthi usiphila isikhathi esincane nangale kokukhathanisa nasezulwini kubukeka sekuncane kakhulu ukuthi iy'nsuku ziwu-23,000 yazi zincane phela lezi iy'nsuku uthi-ke uPetro lindelani ukwambulwa ngesikhathi sokugcina enithokoza ngakho nokuba manje ngesikhashana ukuba kudingeka nidabukiswa siyadathukiswa uma kudingeka kulesi sikhashana esibhekene naso siyadathukiswa ngamanye amagama siyalingwa kodwa kanye nokulingwa uNkulunkulu ubeka indlela yani yokuphepha so kanye nokulingwa nje kukhona ukuphepha yazi ukuthi iy'lingo ziyadingeka ukuze uqinise ukukholwa kwakho iy'lingo zinjengomlilo uma kuthathwa igolide lifakwe emlilweni lisuke lithwengisiswa lenziwa liyapurifywa libe pure through the fire nathi-ke iy'lingo zizosithwengisisa ukuthi ungene ezulwini ungcwele inkinga-ke la ezulwini asizuthola imiqhelelina nayo ngoba silingwanga ngokufana kodwa wonke umuntu iy'linga abhekene nazo zilinganiswa nesikhathi noma nenkazimulo ozoyithola ibekeleyo ekhaya ezulwini athi verse 7 ka 1 Peter chapter 1 ukuze ukuvivinywa kokukholwa kwenu okuyigugu kunegolide elibhubhayo noma livivinywa ngomlilo ukukholwa kwenu makufunyanwe kube ngukubongwa nodumo nokutuseka
kulo 2 hours ophile emhlabeni ukholwa kwakho kufunyanwe kunodumo nokuthuseka ezulwini, hayi udumo kubantu. Ngoba kusiza ukudunyiswa umuntu. Ngishilo izolo ngathi umuntu akanalo izulu akanaso isifogo. Ukusiza ngani ukudunyiswa umuntu? Tuswa udunyiswe ilo onezulu, lo onesifogo, ngoba uzokuyena ozonamandla okufaka isifogweni. Elimthanda ningambonanga, elithi ningamboni manje nikholwa nguye, nithokoza ngentokozo engakhulumekiyo netusekayo. Simthanda singambonanga. Basho njalo uJesu kuThomas, efika bevale umnyango besaba esevusiwe. Mayefika uthi Thomas, woza uzocheka imbobo ezandleni zami, uzofaka umsanda sakhe enxebeni lami, ngoba wena ufuna ukukholwa ngokubona. Babusisiwe abakholwa bengabonanga. Thina-ke siyisizukulwane esibusisiwe esikholwa uJesu singambonanga, sibusisiwe ngaphezu kwalaba ababehamba naye. Lisho njalo kizwi lithi namukela isidingo sokukholwa kwenu esiyinsindiso yemphefumulo. Umuntu usindiswa kabili. Uyasindiswa ezonweni zakho ngosuku lokufa. Uma ufa uKristu usindiswa emphefumulweni, ngoba umphefumulo wakho ususindile, usiyongena eparadise. Malingakalambi ibandla uyongena ezulwini uma sekuhlithwa ibandla. Ngakho-ke kungcono ukuhlupheka ngenxa yenkosi uJesu kunokuthokoza esonweni isikhashana. Usiyasunderstand manje isikhashana. Sibukeka siside mose emhlabeni, kodwa kuyisikhashana nje, less than 2 hours. Usungaze uhlale esonweni for less than 2 hours uyoshe esihogweni iminyaka ezigidi ngegidi engaziwa. Yingakho-ke singadangani noma umzimba wethu wangaphandle ubhujiswa, kodwa umuntu wangaphakathi wenziwa musha usuku nosuku. Verse 17, ngokuba usizi lwethu olululana olungolomzuzwana lwesebenzela isilinganiso esikhulu kakhulu sengazimule emiye phakathi. So you understand again in verse. Corinthians chapter 4 verse 17. Ngokuba usizi lwethu olululana olungolomzuzwana. Yini umzuzwana? It's a second, not even a minute, it's just a second. So usizi lwethu kuthiwa lungolwama seconds. Lululana lungolomzuzwana, alona nolomzuzu, umzuzu iminute, umzuzwana is a second. So kushuthi imzuzwana u6 yenza 1 minute. Usungaze ushe esihogweni ngoba uhluleke ubekezela for those few seconds. Ungasenzi isono. Ngiyabona kodwa ukuthi siyamhlaza uJesu. Wafa, wahlushwa ngenxa yethu. Siyahluleka thina ukuhlupheka for few seconds, few minutes, and just 1 hour. Sihlezi naye ukuze singene ezulwini sibusungula phakathi. Sathemba abafowethu ngegazi. Sithengelwa ukuphepha kulomzuzwana. Sithengela ukuphepha kulokhu kulingwa uSathane. uSathane naye uyasilingwa kulomzuzwana uzosha ngoba isihogo sidalelwe yena nengilosi zakhe. Uthi kuverse 17, ngokuba usizi lwethu olululana ngolomzuzwana lesebenzela isilinganiso esikhulu kakhulu sengazimule emiyo phakathi. Thina esingabheki okubonwayo, ngokuba okubonwayo kungokwesikhashana, kepha okungabonwayo ngoba okungabonwayo kungokwaphakade. Okubonwayo kungokwesikhashana. Yayibona nje le nto le ime okwesikhashana. Mofundisa mbulo emva kokwahlulelwa kuzobe sekubhidlika amazulu, kubhidlika umhlaba, kuvela umhlaba omusha, ulwandle luzobe lungasekho, kuvela izulu elisha. Yonke lento ebona izobhidlika ingeyomzuzwana ngesikhashana. Kwena sikhonza uNkulunkulu obekufanele sonke simkhonze, sibalekele kuye ngoba uyigiant engekukhathaniswe nalutho. Khona umbuzo engihlale nginawo anginayo impendulo yawo.
ngiyazi uNkulunkulu nayo. Izwi lenkosi mawulifunda lithi emva kokwahlulelwa bonke abantu amagama abangafunyanwanga encwadini yokuphila bazophonswa echibini lomlilo elivutha umlilo nesibabuli. Nesihogo sizophonswa echibini lomlilo nokufa njengoba nganganichazela ukuthi ukufa kuyaphila. Ukufa kuyinto angazi noma ngithi umuntu noma ngithini kodwa it's a living thing ukufa. Nesihogo siyaphila. Lithi izwi lenkosi kuzophonswa echibini lomlilo konke bese kuvela izulu elisha nomhlaba omusha. My question is, abangcwele ngesikhathi laba sebenendawo echibini lomlilo izulu elidala lizosha nomhlaba esibona ushe sizobe sibekwephi usha lezi zinto ungakaveli umhlaba omusha nezulu elisha na? Yabona ukuthi uNkulunkulu wethu uhlakaniphela ngakanani. Mhlawumbe uyoshizwe nje athi qoqana nonke la emkhathini ningashi nibakusha lezi zinto siqoqane vele ngoba silalela izwi la kusho umhlaba sokubhekile lisha izulu udala izulu elisha sibuka ngamehlo ethu ukuthi udala kanjani adala umhlaba omusha ebese sidedela athi asiphile emhlabeni omusha. Lapho sobe sesibusa nenkosi yethu Jesu yona izobe iyinkosi yona yodwa kulo mhlaba omusha uyise eyinkosi yakho konke ezulwini nasemhlabeni omusha. Kube kungasekho ukona uSathane uzobesha echibini lomlilo njengamanje isihogo sila phakathi komhlaba. Ichibi lomlilo lobe lingekho phakathi komhlaba ngoba uzobe ungasekho lo mhlaba sobe sibabuka lapha yabesha sihleze emhlabeni omusha ongonalo ulwandle ongenalo ilanga engekho inyanga abukho ubumnyama. Inkosi uJesu noNkulunkulu uBaba ibona bazobe bekhanyisile. Kube kukhanya kudlula lamalanga kudlula ukukhanya kwelanga. Awufuni kodwa awuyifuni into emnandi kangaka. Awufuni umbuso ngaka. Sikhonza uNkulunkulu angazi ngombiza ngani. Ngoba yikho into eyomelana nalento azobe yenza. Uzolishisa izulu lakhe elikhona njengamanje. Awushise lo mhlaba kuphele konke kuphele. Lithi iBhayibheli liyosha njengendwangu kuphele nya. Yithi sobe sikuphi kodwa lesobe sikhona sobe siphephile. Abese idala lezi zinto eziwu2 izulu elisha nomhlaba omusha bese sidedela bese siphila kamnandi. Lento efuna yenzeke ngesikhathi beku Adam noEva ensimini yase-Edeni inyoka yaphazamisa. Ngaleso sikhathi uSathane obesheshe kugwini akukho sono kuleyo lozwe nakuleyo ndawo. Akukho ukubhekaniso besihlezi sibuze ingelosi ukuthi zobe zikuphi. I want to believe zobe zisezulwini noNkulunkulu Baba ehle ngesikhathi asithandayo ngoba wayevakashela o-Adam no-Eva azosibona sihlezi nendodana yakhe singabapristi bobukhosi. Lisho njalo izwi lenkosi awufuni lobo bumnandi isoko isiphetho kufanele uqale ngaso engqondweni. Begin with the end in mind. Mawenza into kuba lento enhle emnandi esiyakhelweyo ithazile izolo kathi kukhulu ukubuka into engale. We can only understand it through the Holy Spirit. Lento engimtshela yona nama ngiyazi but I can only understand it through the Holy Spirit. The Holy Spirit uNkulunkulu uqobo uyena oyambulayo lento njengoba ngisho nje. Bengayihlosile bengazothi ngizoyikhuluma ezinye zezinto engengise ngihlezi phansi bisiyadlala inkonzo ngizibuza owami umlomo ukhipha into efana nale. Luyeza ke lolo suku awulikhalela uthanda lapho sophila emhlabeni bake bakhuluma ngisazubani ukukhulumile lapho ibhubesi lobe lidla utshani. Mawufunda lapha kuGenesis 1 kudalwe izilwane zane utshani zonke azikaze zinikwe inyama kodwa ngenxa yokungena kwesono emhlabeni amabhubesi adla abantu namhlanje. Ngalelo langa lokuliphulula nje ukuphulula inja lingakwenzi lutho uphile nalo ngoba inkosi yamakhosi sobe sihlezi nawo sibuse emhlabeni
omusha. Hayi lo uyaphela lo kwesikhashana lo, just for few hours. Athi Roma 8 verse 18, abantwana bakaNkulunkulu bayongena. Isihloko leso sengididekile. Isihloko sakhona sithi abantwana bakaNkulunkulu bayongena ebukhosini emva kwezinhlupheko. Asizukwazi ukuba ngamakhosi nenkosi uJesu singazange sihlupheke. Bese kuthi verse 18, ngakho-ke ngithi inhlupheko zesikhathi samanje azinakulinganiswa nenkazimulo yokwambulwa kuthina. Makuthiwa uyokwambulwa kuthina, le nkazimulo ikhona kuthina njengamanje ukuthi asiyiboni. That is why we have to honor the God in a person. Masihlonipha sihloniphe wena, sihloniphe uNkulunkulu okuwe, ngoba mkhulu okuwe kunosezweni. Masingakuhloniphi sidelela uNkulunkulu okuwe uzosishaya futhi. Ngakho asithandaneni sifuna ukuhloniphana ikakhulu abeliyokhona ngoba banalo uNkulunkulu esimkhonzayo. Ngelinye ilanga izombulwa le nkazimulo bathi abantu bezihawu kanti babuZulu bethu babuZulu akufihla into enkulu kangaka ngaphakathi. Siyambulwa manje le nkazimulo esitheyizolo bokuqhubeka namaRoma 8. Konke okudaliweyo kuhlezi phansi kobuze kuyabubula, kububulela usuku lokwambulwa kwabantwana bakaNkulunkulu. Ngoba mase bambulwa kuzobe ngekona ukuthi bebengabonakala, kuzobe kubulwa le nkazimulo yabe ngaphakathi evalele emathanjeni abo. Ngoba kuvalelwa amandla esimangaliso lakuthina angaphezulu kwamandla anikezwe ingelosi, kodwa ngaphansi kwamandla anikezwe inkosi uJesu. Avalelwe lakuthina nayo dedelwa khona koduma izulu, kodwa kudingeka kube ngcwele ngoba uNkulunkulu wethu ungcwele. Ngakho inhlupheko zesikhathi samanje asinakulinganiswa nenkazimulo yokwambulwa kuthina. Ingakho uMose wakhetha ukuhlupheka nabantwana bakaNkulunkulu kunokuthokoza esonweni isikhashana. Wena ukhethana ukuthokoza esonweni isikhashana ngeke kukusize lokho. Usuzwile ukuthi isikhathi awunaso, no 2 hours kuphela. Uma unenhlanhla i-most yethu na less than 2 hours ukuthi iphile. Ngeke kukusize ukuthokoza esonweni isikhashana. Dela isono ukuthi uJesu umuthanda ukuze emva kwami. Thabatha isiphambano sakho ungilandele, kodwa qala ngokuzidela, uzikhohlwe ukuthi ubani. Afu mina. Yabona umzalwane othanda ukuthi athi mina angazi mina ngokuthi mina. Lo mzalwane akasindisekile. Ngoba makuphila uJesu uyafa mina uvela uJesu. Hayi umina uyafa nyanya. Angayixoxa le ndaba ukuthi ngelinye ilanga sasikwelinye ibandla isibizile singabefundisi kunenkonzo zabefundisi. Sibaningi ke ngendlela emangalisayo. Makune break elunch sishawula sonke siyophaka. Ubonakala indoda iqiqiza amaplate. Awundoda. Yodwa wedwa yonke le ndawo athi cha ngiphathele ibishop lami. Bishop lami likhulu kabi phela ngeke libambula yini la. Yazi lo muntu lona uhamba nomuntu ongafili umina kuye. Sonke nje singabefundisi sibambula yini yena umfundisi ongcono kunathi akawubambula yini. Mawufunda between the lines kuyakutshela ukuthi uphakeme unomina uJesu akekho kuye. Ngoba noJesu akaphakame ulala phansi. Ugijima ingane phezu kwakhe, ugijima abantu phezu kwakhe. Ungathi mina kwami mina awunali mina. Uyafa umina, usale uJesu omnene, usale uJesu othobekile. Uyathobeka uma unoJesu. Ngakho-ke asifunde ukuthobeka, sazi ukuthi kunenkazimulo ezokwambulwa kulabo abangathobekile kuyokwambulwa uSathane. Lithi izwi lenkosi thobelani, thobani phansi kwesandla sikaNkulunkulu esinamandla khona uSathane ezonibalekela. The devil can only flee once we submit to God. Ngoba yena wahluleka ukuthobela uNkulunkulu yikho waxoshwa. Ufuna nathi singamthobeli khona sizoxoshwa siyohlala naye esihogweni. Thobela uNkulunkulu
mesabe uNkulunkulu. Ngeke ngikhulume kulabantu abaqhubeka benenkani befaka ama-emoji ekhaya lethu ukuthi kanti abamsabe imbona uNkulunkulu. Uyifaka kanjani into ekaSathane ekhaya lethu umsaba uNkulunkulu? Bonke labantu abafaka ama-emoji ngoba bamsaba uNkulunkulu, kodwa ngeke yilanga mase bembona. Ngazi ngoba kuthiwa kabhekeki uma unezono, sobona ngabo nanko abama-emoji. Nawo uma wasebenzisa yena ngoba uMose esekhethile wakhetha ukuthukwa nabantwana bakaNkulunkulu. Lapho-ke sikhuluma ngenkazimulo ezokwambulwa. Ngeke-ke kukusiza ukuthokoza isikhashana. Asizuleke verse 25 sisa 26 ngifuna ukwaqeda manje. Ngizodlula nje kulawa ngokukhulu ungathembeki ngenxa yesikhathi. Uthi-ke uverse 26 ethi ukuthukwa ngenxa kaKristu kuyimfuyo enkulu kunengcebo yaseGibhithe ngokuba wayibheke umvuzo. uMose loyo ngoba wa-understanda ukuthi khona lento kuthiwa umuntu emhlabeni uphila isikhashana. Yingakho lapho esebhaliwe esekhuleka kuPsalm 90 ethi usuku kuwe lulingana neminyaka eyinkulungwane, iminyaka eyinkulungwane injengezolo sedlulile, because Moses understood ukuthi isikhashana yinto enjani. Mawubheka kuMatthew 5 verse 11 and 12 sikhuluma ngokuthi uMose wathi kungcono ukuthukwa ngenxa kaKristu, ukuthi uJesu nibusisiwe nxa benithuka benzingela bekhuluma konke okubi ngani beqamba amanga ngenxa yami. Jabulani nithokoze ngokuba umvuzo wenu mkhulu ezulwini, ngokuba kanjalo babazingela nabaprofeti abanandulelayo. Babazingela labo baprofeti. So sala kanjani thina esihamba indlela abayihambayo? Ngisho iNkosi uJesu bamzingela, abambambanga kodwa engakavumi ngoba ivela nyamalala. Ngesikhathi sekufika isikhathi bayabuza ukuthi uJesu ngifuna abantu, bayasho maye bathi yimi lo bayawa futhi ngoba sasesifikile isikhathi eyinkosi yamakhosi. uMose wafulathela iGibhithe sesiyakuverse 27 uthe sesiyagijima namavesi asele. Ngokukholwa washiya iGibhithe engesabi ulaka lwenkosi ngokuba wakhuthazela sengathi uyambona ungabonwayo. Ngithintile indaba ngichaza indaba kaMose yokuzalwa kwakhe ukuthi wathi esebulale umuntu waseGibhithe cabanga ukuthi akabonwanga wadinga ukuthi abaleke. Lithi iBhayibheli ngokukholwa washiya iGibhithe engesabi ulaka lwenkosi. Uthi umbuzo wami wena usulishiyile lapha eGibhithe na? Abantu abaningi bahluleka ukushiya iGibhithe besaba abantu, besaba abangani, ngoba kuzothiwa hawu wena awukwenzi ukuthi nokuthi uyinyoni. Nakhumbula ngichaza lona kunjalo uMose walishiya iGibhithe engayisabi inkosi. Liyashiwa iGibhithe mawufuna ukungena emhlabeni omusha nasezulwini elisha. Wena ulishiyile iGibhithe lakho na? Ulishiyile izolo lakho uphila kulo, uphila ezonweni na? Ngelinye ilanga lenkonzo iyoma phambi kwakho ngosuku lokwahlulela, athi uNkulunkulu ngakubuza ngathi ulishiyile iGibhithe na? Uthi Nkosi wawukuphi? Bese kuvezwa lenkonzo uthi Nkosi enganginsibande lokhulumayo. Abesithi kwakungeyena, kwakuyimina ngisebenzisa yena. Uyothini ngalelo langa? Ngoba siyahlupha, siyahluleka ukubona sidlule kumuntu. Ngaso sonke isikhathi odlula kumuntu kuyokusiza lokho. Ngoba noma umuntu uyakushaya, dlula kumuntu wazi awushaywa ngumuntu, ushaywa uSathane. Ngoba lo muntu kusasa uzobuya athi ngiyaxolisa ukuthi ngikushayile. Usubona ukuthi begeyela. Siyadlula kubantu, buka i-force behind that person. Then uzokwazi ukuthatha inqumo ezifanele ngesikhathi esifanele. Ngoba lento yokubuka umuntu bathi kabakwazi ukukhuluma bese umthatha kancane njengesishebo kuzokudalela inkinga ekugcineni. Mamthathi kancane umuntu. Omunye ofakazile la umntwana namkhumbula ethi ucishwe wadwengulwa
kodwa uNkulunkulu wamsiza. Ile nto yokuthatha kancane umuntu, ngamthathi kancane umuntu, ngoba umuntu masephelile ubuntu bayisilwana uyavuka ubulwana. Nathi ngimchazela igama lesingisi, angikho kude esingisini, kodwa khona leli igama esingaliunderstand. Lisho ukuthini igama elithi being? Into eqhubekayo. Kuthiwa-ke thina ngokwesingisi, we are human beings. We are human beings, meaning we are not complete as humans, but we are in a process of being a human. Why show njalo na? Ngoba umuntu unamawindow awu-4. There are 4 windows kumuntu. Ufuna ulalele kahle lento ngoba izokusiza. Lama window awu-4 kumuntu khona leli la umuntu bonke abantu bemazi noma uthi kuzini understand ake ngikhulume ngami. Nginamawindow awu-4 khona leli othi angiyamazi noba uNtsibande unje bakuvumele futhi nabanye ngoba leli windi li-open. Siyahambisana kodwa bese bakhona leli windi leli engizazi mina nawe ungazi ngalo ozothi okay kufanele ngithi lokuqala ningakhuluma into ethize ngami ngimangala basho mina ayabasho mina nize nivumelane mina ngizazi ukuthi ngileyona kodwa ngiyona. First window. Second window ileli engizazi ukuthi ngiwukuthi nani futhi niyangazi ukuthi ngileyona, siyavumelana. Bese kuba khona leli engizazi ngedwa aningazi ngiyazazi mina. Bese third window. Bese kuba khona window number 4 lo mina engingawazi kodwa kimi engingawu-understand, ovuka ngelinye ilanga othi ungavuka kudumala abantu sekuvukele windi lesine lokulwana. Yikho-ke kuthiwa umuntu is a human being ngoba akakuqedile ukuba human, uyaqhubeka uba umuntu ngoba kunobulwane kumuntu. Ungahlala nomuntu omjwayele uthi yamazi akujikele wamdeka phela kuzwe umuntu sibantu uthi nomxoxela abantu bethi abantu ayingeke uqamba amanga vele kowena unamanga abaphika impela. Mase kuzwa kahle sibantu ngiyenzile lento athi yebo ngiyenzile bekwenze njani namangazi. Ileli windi lesine wenza into naye angayazi nabantu abangayazi elihlala licashe ngaso sonke isikhathi. Leli window kufanele ulinikele kuNkulunkulu ngoba lingozi linobulwane kumuntu. Ubona umuntu abeka isandla kuyise noma kunina ngokuphazima kweso uyathuka ngamshaya uma kodwa ngenzeleni lento vele akubaleke noma kukhali inyembezi ngikolele mase ngisho akazi kwenzekeni. Ileli windi lesine is very dangerous. Umuntu ke noma imuphi unobulwane obucashile kuye okufanele bunikelwe kuJesu kuphele kungabi bikho. Yingakho iBhayibheli lithi uqale kusiya umuntu othemba kumuntu ngoba uyojikela umuntu omthembayo ujikela uyihle kuzala akuzwe nguwe kanti akusiyena kusebenzele leyawindi. La ubuya khona umqondo wakhe aswele umgodi wokuqasha ngoba leli windi bese lithathwe isithe singuSathane. Wonke umuntu ophilayo unalo leli windi. Ingakho sikhona ngoba lifuneki lisebenze lize livuke nangengozi. Yikho-ke kuthiwa sinoma human beings ngoba ngaso sonke isikhathi siyakhiwa ukuthi sibe njani abantu ngoba sibona abantu sizilwa. Ubulwane bakho usubunikelile, ubulwane bakho kuJesu. Ngikhulume ngabesilisa ngisho nabo besifazane kuyenzeka.
owesifazane ayibambele umuntu wesilisa azathuka umuntu wesilisa athi mayithuka nowesifazane awuyazi ngiholela ngazi ukuthi ngiyenzani uqinisile womthetho yazi ukuthi uqinisile methakazi ngicabanga ukuthi yakhohlisa uvukele liwindi lesine lavuka lama ngenyawo iyanikela impilo yakho ukuze ungenzi izinto ezirong empilweni ufunde ukuzithiba athi mayihlasela usathane athi yenza lento ukuthi isathane uJesu Kristu inkosi ngeke ngiyenze bese uyaqoqa uyigwala kabi usathane ushesha adlule lithi-ke uMose walifulathela iGibhithe engesabulaka lwenkosi ngoba wakhuthazela sengathi uyambona ungabonanga kunezinto okufanele uzenze sengathi uyambona ungabonwayo liyafake leli windi lesine uma wenze njalo ngoba uyambona ungabonwayo yikho ngibuza ukuthi wena usushiyile eGibhithe lakho na ungcono ushiye uhlupheke nabantwana bakaNkulunkulu verse 28 ngokukholwa wamisa iphasika nokufafaza ngegazi ukuze umbhubhisi angathinti amazibulo abo Jehova ewayishaya umthetho kubantwana bakwa-Israyeli wathi okuvule isibeletho kungokwakhe onke ama-firstborns angakaNkulunkulu ingane nje yokuqala ezelwe ngaba umfana ngaba yintombazane ingekaNkulunkulu so ngesikhathi bezophuma eGibhithe kwakufanele kubula ama-firstborns abo bonke uMose ngokukholwa waqala iphasika yebo wayengaqali yena wayiyaleliwe kodwa i-credit inikezwa yena ngokukholwa uMose waqala iphasika ukuze umbhubhisi angathinti amazibulo okukuwe okungokaNkulunkulu kubizwa ngezibulo i-firstborn isaphephile le-firstborn ekuwe na sikhuluma ngabantu abasha ubunsizwa bakho usabugcinile useyinsizwa nsi ubuntombi bakho usabugcinile useyintombi nto noma sekuphelile Satan mubi very dangerous abanye abantu baphelelwe ukunsizwa hayi ngoba elalela umuntu wesifazane ngoba uzilale yena wazisiza ngezandla zakhe baphela umnsizwa omunye umuntu akasewona intombi namhlanje not because ulale nomuntu wesilisa uzilimaze yena ngeminwe yakhe kuphelile umntombi masidlula lapho ngijwa ngithi dlula kumuntu akusiyena kahle kahle ozilimazile idimoni elisebenzise yena wasiyalimala amadimoni no understand idimoni laqoshwe ezulwini lahamba noSathane mawufunda ngicathi uGenesis 6 noma u5 la ethi uNkulunkulu umoya wami awuhlala kumuntu njalo njalo ngoba abantu basebonile balala nezingelosi zasuka ingelosi ezulwini zazolala nabantu emhlabeni kwazalwa ama-giant ngoba ingelosi by nature inde kabi kunami mhlawumbe ingelosini ngingafika la mina so bezehle ingelosi zisithombe samadimoni ngoba namadimoni ayizingelosi ayisesezulwini idimoni ngaso sonke isikhathi liwumoya liyahalela ukulala nomuntu wesilisa liyahalela ukulala nomuntu wesifazane kodwa likwazi ukwenza lisebenzisa umuntu ngenyama yakhe ukuthi lifeze isidingo salo laba abantu abazilalayo noma laba abantu abadlwengulayo idimoni elingene kuye ngoba lifuna ukunelisa isidingo salo kodwa manje alikwazi ukukwenza ngoba liwumoya ingakho-ke kukubiza ukuthi ihlala kuNkulunkulu embathe inkazimulo ngoba uma umbethe inkazimulo umbethe umlilo uma umbethe umlilo idimoni alisondeli kuwena uma ufunda amahubho 104 verse 4 lithi ingelosi zibe mimoya ikhozi zakhe zibe ngamalanga bomlilo akho dimoni elizosondela kuwe likusebenzise and nosetshenziswa idimoni akazukwazi ukukusebenzisa umntwana kaNkulunkulu akazudlwenguleka
ngoba idimoni eliphoqa lo wesilisa uNkulunkulu uzokunika amandla uvele umphilize njalo wena lapho uzuzibuze amandla angaka ngawathatha kanti kwakuke wena uNkulunkulu okuwena okuvikela kumoya okuloya muntu ngoba naye akuyena ukungcola kwakho okudala ukuthi idimoni limsebenzise asibe ngcwele ukuze singasetshenziswa amadimoni dlula kumuntu ngaso sonke isikhathi uNkulunkulu waphatheka kabi ngoba ngalesi sikhathi sikaGenesis wayethuma ingilosi zehle kubantu zokukhuluma nabantu zimimoya kodwa immediately zingena kule atmosphere yethu zazithola umzimba wenyama zifike zenze lento ethunywe uNkulunkulu zihamba ukhumbuleni ifika beofanisha ukudla inqaba ithangi sokudla sathi ngoba befike kuAbraham nomngwane ukulungisela ukudla wathi ukulungisela thema sekushunga siphekiwe inyama ngilo siyavela ngenela ngabini yakhuphuka yasithela ngoba zimimoya but zinikwa umzimba wenyama masizizela zakumanipulate-ke lokho zasebenzisa umzimba wenyama zalala nabantu bathola ama-giant bazalwa ama-giant so akuphelile-ke lo yingakho kufanele ulwe athi umpostoli Phakamabhwana zonke izono umuntu azenzayo zenza ngaphandle komzimba kodwa isono sokufeba usenze ngomzimba wakho ngoba lo moya ungena kuwe ukusebenzisa athi kuyabalekela ukufebe njengoba uJoseph wabaleka washiya ibhanti lakho you have to run physically running usiyasaba kwenkhali izothini intombi izothi ngiyigwala lensizwe ibaleka basekhona abafana nenkosikazi kaPotifara abayibambelayo abantu besilisa abaphelile ngoba nabo abakwenzi ngoba bethanda umoya ongena kubona bese beyakwenza baleka nobuntombi bakho baleka nobunsizwa bakho kwenze njani uMose walishiya iGibhithe shiya elakhe iGibhithe ngokubheke umvuzo begin with the end in mind ngakho-ke uMose wamisa iPhasika siyadlula lapha ngokuba nelethu iPhasika limisiwe 1 Corinthians chapter 5 verse 7b lithi nelethu iPhasika lihlatshiwe linguKristu so nathi sinalo elethi iPhasika elisikhululayo emandleni kaSathane eBhekhu 10 verse 22 masondele enhliziyo eqinisileyo ngokwethemba okupheleleyo kokukholwa zifafaziwe inhliziyo zethu kungasekho uvalo lokubi umzimba wethu ugeziwe ngamanzi acwebileyo asondelene esihlalweni somusa zifafaziwe inhliziyo zethu asekuverse 29 ngekhoka manje ngokukholwa badabululwa ndlobomvu kungathi kusemhlabathini owomileyo okwathi abaseGibhithe bekulinga lokho baminza ngeke ngayithinta leyo ndaba ukuthi yini yadabula ulwandle olubomvu lwahlukana ngiyakhumbula so ukuthi verse 27 verse 29 is covered ngokukholwa badabula ulwandle olubomvu kungathi kusemhlabathini owomileyo okwathi abaseGibhithe bekulinga baminza ukudabula ulwandle kumele umbhabhadiso wamanzi ngokuyachaza umpostoli uPaul 1 Corinthians chapter 10 verse 1 and 2 ngokuba ngithandi bazalwane ukuba ningabi nakwazi ukuba ningazi ukuthi okhokho bethu babe phansi kwefu bonke badabula ulwandle bonke babhabhadiswa uMose efwini nasolwandle abantwana baka-Israyeli ehlane babambele ibandla lelesilo so ke bonke babhabhadiswa ingakho mabephuma eGibhithe they had to go through the Red Sea which was the sign of baptism so now mawusindisa uphenduka kufanele go through the Red Sea ngokuthi ubhabhadiswe uhlanze uvume izono zakho ukuze ukwazi ukungena phi noma ukudabula ehlane lokukholwa ukwazi ukunqoba uzongena eKhenani bantwana nje bakwa-Israyeli bayisimboli yebandla kaNkulunkulu ngakho-ke ma ungabhabhadisile
uthi uJesu uma ungazelwe ngamanzi nangomoya ngeke ubone umbuso wezulu. Ubabhathisiwe kodwa ngamanzi. Ubabhathisiwe yini? Yabona ukukholwa kwakho kuyise ngeke ubone umbuso wezulu. Inakizwe nithatha lowalingalo ungakunaka umuntu ozokukhohlisa. Asibheke lapha kuMark chapter 16. Baningi abantu bayimisele ngezulu kodwa baye kodwa amabhayibheli wawaphethe akugcwele iqiniso. Verse 15 and 16 chapter 16 Mark, hambani niyezweni lonke nishumele ivangeli kukho konke okudaliweyo. Verse 16, okholwayo abhabhadiswe uzosindiswa, kepha ongakholwayo uzolahlwa. Ma ukholwa uyabhabhadiswa, ma ungabhabhadisiwe uzolahlwa. Simple as that. Akekho ukuthi uzokhuluma okunye, ngoba ukukhuluma okunye uphambene nezwi. Abantwana bakwa-Israyeli had to go through the Red Sea, okuyisana umbhabhadiso. Abangenanga eKhenani bengabhabhadisiwe, ngeke ungene ezulwini ungabhabhadisiwe. Kulula nje kunjalo. Beke nje ngendlela okusibukela ngayo, kodwa kunjalo nje. Uthi kangithandi bazalwane ukuba ningazi ukuthi okhokho bethu bonke babephansi kwefu, bonke badabula ulwandle, bonke babhabhadiswa uMose efwini naselwandle. Masibambisise isivumo sethu. Hebrews chapter 10 verse 23. Sengiyayiphetha. Masibambisise isivumo sethu. Sithini isivumo sethu? uJesu Kristu inkosi. Sibambisise lesi sivumo. Ngoba verse Roma 10 verse 10 uthi mawuvuma ngomlomo wakho uyasindiswa. Mawuvuma nje ngomlomo wakho uyasindiswa. Yini oyivuma ngomlomo? Ukuthi uJesu Kristu inkosi, udumo lwe kuNkulunkulu Baba. Omunye umuntu odalelwe izulu kade lizono, lothi mayiqeda ukushayisa imoto before afe athi ngenhliziyo uJesu Kristu inkosi, ungene ezulwini. Ngokuvumile ngomlomo wakho. Wena-ke kufanele uyiphile insindiso. Vumile ngomlomo wakho fine. Usivumile izono zakho. Usubhabhadisiwe. Awukakakulungeli ukuhlutha nebala. Uzohlutha kanjani? Ungalweleli ulwandle olubomvu. Cross the Red Sea. Masibambisise isivumo sethemba lethu singakheki ngokuba ukholekile lo wethembisayo. Masiqaphelane ukuze kuvuse uthando nemisebenzi emihle. Singakuyeki ukuhlangana kwethu njengomkhuba wabanye, kepha masivuselelane ikakhulu njengoba nibona usuku lusondela. Ukuba uma sona ngamabomu, emva kokuba sesamukela ukwazi kweqiniso akusekho umnikelo ngesono. Ungazikhohlisi ukuthi ngizokwenza lesono ngizohamba ngiyozivuma. Uma wona ngamabomu awusekho umnikelo ngesono. Verse 27, kepha kuphela ukulindela okwesabekayo kwahlulelwa nomlilo oshisayo ozoqeda amaphikankani. Ithimi yethu esinayo enkonzweni zabasha kufanele uhambe nayo ithi begin with the end in mind. Qala nesiphetho engqondweni. Ngaphambi kokuba wone ngamabomu abanga isiphetho esingumlilo oshisayo ozoqeda amaphikankani, bese uyayeka ukubona ngamabomu. Mawusuqalile nje ubhala phansi izono zakho, stop sinning, or else uyadlala ukubhala izono ngeke uthethelele. Noma-ke cabanga ngombuzo ozowuthola uma ushiya iGibhithe lakho, inkazimulo oyoyiphiwa kanye noKristu. Isaka 28 verse 13, ofihla iziphambeko zakhe akayiphumelele, kepha ozivumayo azishiye uzothola umusa. Sikhuleke sibongise uNkulunkulu. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa, akekho ofana nawe, akekho njengawe. Uthando lwakho luyababazela, ngoba Nkosi usasibekezelele ukuba kungabhubhi namunye. Namhlanje usifundisile ngokuphila komuntu ukuthi impukane engcono kunathi thina silutho simpethu nje. uNkulunkulu wethu sisize kulutho awazi usinikeze wona ukuphila emhlabeni.
sikhonze ngeqiniso sihambe ngobungcwele. Sesiyaqonda manje Nkosi ukuthi it's just only 2 days uJesu ebetheliwe esiphambanweni. 1000 lokuqala ne1000 lesibili leminyaka uJesu ebetheliwe esiphambanweni kwizinsuku ezimbili kuphela nje ngokwasezulwini. Siyathandaza Nkosi ukuthi usisize ukuthi lo 2 hours wethu siwuphathise okwekhathi zamantombi wakho. Lo 2 hours wethu esunikeziwe emhlabeni singathokoze esonweni. Kodwa sikudumise siphakamise igama lakho. Namba abantu abasha bazophindela emuva emakhaya basize Nkosi. Bakhazimule babonakala ukuthi baphume enkonzweni. Bawuqala unyaka omusha 2025 mosasidinile ungakalilanda ibandla. Bawuqale ngenkazimulo benokwazi ukuthi akusize ukuphila esonweni okwesikhashana. Ngakho kufanele ngaso sonke isikhathi mayizokwenza into umuntu acabange ngesiphetho engqondweni ukuze enze into efanele. Siyabonga ke Nkosi kakhulu udumo sinikeza wena uJesu Kristu inkosi. Amen. Kete yako Borindela Zibi Kete yako abathandayo abasukume sifule kuRoma 10:9 abathandayo akekho ophoqile kodwa khona ilanga elithi izwi lenkosi Philip 2:11 zonke izwi zophoqeleka ukuthi zivume ukuthi uJesu Kristu uyinkosi kodwa kuyobe kungasabasizi ngoba babe sebengale kwethu asikhulekeni nishemba kwami Nkosi Jesu ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi uyinkosi ngiyakholwa enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu wakuvusa Nkosi Jesu wabafileyo ngiyakhuleka egameni lakho Nkosi Jesu ukuba ungisindise uSathana ngimfuni amadimoni awafuni ngiyacela Nkosi Jesu uphathe impilo yami ungikhulule emandleni kaSathane
ungilondoloze Nkosi Jesu, uzunguse ngosuku lokugcina, ngibe ingxenye yabazophila emhlabeni omusha. Ngiyabonga egameni lakho Nkosi Jesu, Jesu Kristu inkosi. Amen. Ngingimkhulekele Baba egameni lomfowethu Jesu sesivumile isivumo sinikeze sona entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Sesishilo sathi Jesu Kristu inkosi. Ngiyacela ke uNkulunkulu wethu namba abantwana bakho ubabusise. Abadinga ukugezwa ngegazi lakho bagezwe bahlanze babe ngcwele. Bakulungele ukuhlwithwa kwebandla. Ngoba njengoba sihlangene la namhlanje ukhona unumber 1 ozofa kuqala. Wangathi angafa ahamba sandulela ekhaya ezulwini. Kungaba yimi, kungaba uye, kungaba yilo. Kodwa kube sonke sikulungele ukuya ekhaya ezulwini. Kuze kungabikho siyozilandulela ngakho ngoba ukhombisile uthando lwakho Nkosi kulezi insuku ezintathu. Siyabonga ngeNkulunkulu wethu. Basha besazobuyela emuva emakhaya badine, balondoloze emgwaqeni, balondoloze nabadala bahamba nabo. Badine Nkosi bonke bafike bephephile emndenini yabo. Ubaphe Nkosi ukuthi babe isibonelo, babonakale ukuthi bazelwe kabusha kungengabewe phelayo, kodwa ngezwi eliphilileyo ushilo ezwini lakho. Wathi wenza intando kaNkulunkulu uzophila kube phakade. Siyabonga ke Nkosi, umhlaba uyadlula nezinto zawo, kodwa wenza izwi lakho, wenza intando yakho uzophila ingula phakade. Sisizeke Nkosi sikukhonze ngeqiniso, siphile impilo engcwele, sikuthokozise ngoba nawe wasithokozisa, wasifela esiphambanweni, wasithokozisa ngenhlupheko zakho. It is our turn now ukuthi sihluphekela wena uze samukele inkazimulo kanye nawe. Usisake lona loyo ofikile ngabikho zoyisola esiphindele emuva. Siyabonga Nkosi ngezwi, siyabonga ngakho konke. Saqhubeka inkonzo nokho, qhubeka Nkosi ubeka nathi ngomoya wakho engcwele. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyabonga ngesengahlala ukusela kumphathi wohlelo.